Sebenzi wegazi likaJesu. Sihlanziwe bazalwane. Sesithandaza ke ngike ngathi ke mfundisi usiyaya besixoxa nabazalwane ngithi yini eyenza abazalwane beshout bethi release Barnaba, release Barnabas. uBarnaba was a murderer. Nikhona bazalwane? uBarnaba was a rapist. Yes, uBarnaba was a thief. Ngamanye amazwi umuntu obengadingeka emhlabeni, I mean emphakathini. Yeah, but uma uJesu esebekiwe nobha, ngicela unginake ngoba siyathandaza manje. Uma uJesu sekubeka uJesu la, kwabeka uBarnaba la, naye uPilato waye convinced ukuthi uJesu akanacala, ayikho into angambethelela yona. Usethi ke uyazi labantu kuzobabamba kanjani, angikhiphe a thief, angikhiphe a murderer, angikhiphe a rapist, umuntu ongafuneki emphakathini, umuntu ozothi phuma la ebe rape ingane zabo, umuntu ozothi phuma la ebebulala abantu, angibeke yena abangamfuni, ngibona ukuthi ke bazokhetha bani. Kwasho ukuthi uPilate akazi ukuthi icala lalomuntu selivele lagqokwa uJesu. Laba bantu abayi abashouta ukuthi Barnabas, Barnabas ngoba bezenza, kodwa uBarnaba akasenalo icala ngoba wabetshatha ubuhlungu bethu, wathatha amacala ethu. Lithi iBhayibheli owayengenasono wenziwa isono ngenxa yokona kwethu. Awu, bakhona abangizwayo. Waphenduka uBarnaba, waphenduka uBarnaba waba clean. Everyone wanted him to be free. They didn't know, but in the spiritual realm, let me tell you, Barnaba was clean, ngoba uJesu mayethatha amacala ethu akathathi kube khona lishiyayo. Naleli lokuthi uyimeda walithatha laba phezu kwakhe. Uyabathe uJesu, awu baba, ungishiyelani, ungishiyelani? Useyabona uNkulunkulu ukuthi lento ebengiyizondela abantu, ngifuna ukubabhubhisela yona, isihlezi kwindodana yami. Ngamanye amazwi, ey mfundisi, ngiyayithanda leyo isho, ithi lento isikuye ngqo uNkulunkulu. For the first time sizwa kuthiwa there was a separation kwi-Trinity, first time. Kodwa ngiyokuchazela ngelinye ilanga ukuthi ithi ngizothi lento ingwitshigwe ngesizulu, ngoba there was never a separation, but there was a separation. uJesu was a sacrifice. uJesu umzimba kaKristu.